아이고. Uyen. Uyen. Four. What's that? Hello. Lalela, sweet cool whiskey, base ngayibambe ngoze saphuma ejele with that criminal record. More than sexy dive somathengisa ogeza eshaweni. Nkangi Jackson lokhuza no dancer ngayibheshi. Wasibani ovumulile lalela safike egoli nabo kumnyama bhuqa. Baphenduka bamhlophe to. Saze safa ehloreni kuyijaphuza. Nahamba nomhlolo. What's ke yakho manje? Hayi Hey!